Kusesikhumulweni samabhasi esikhulu eThekwini emakethe. Kuyaphithizela njengoba uMazwakhe ehla nje ebhasini. Umsindo uvimbanisa indlebe njengoba kukhona abavele ngamawindi ematekisini beshaya amakhwela bezungezisa iminwe. Wheel point, uyahamba bhuti. Osiza umshayeli wehla itekisi lehamba. Ubuza nje usephethe ikhwama kaMazwakhe uya kuli itekisi lelehle kulo. Ngamahluna nokufutheka phakathi uMazwakhe, cha mfowethu angilapha. Ethathi ikhwama zakhe ngendluzula nokunengwa kazisa kaqondi ukuthi leli bhobhodleyana lomfana lisithatha isibindi sokukhuluma naye sengazi ukuthi kukade lamazi. Lishiye phansi ikhwama kaMazwakhe leli ibhungu liqhubeke lingene etekisini naye yayisivele sihamba. Nihamba bafowethu, likhomba abanye abangaphesheya komgwaqo baniki namakhanda. Livala imoto liqhubeke lishaya ikhwela selivele ngewindi etekisini evele yahamba. Abuka nikinikanda uMazwakhe agobe acosha ikhwama zakhe awelele ngaphesheya komgwaqo esikhumulweni samatekisi ayenanda la okwathi engakafiki nakhona wahlangatshezwa ngowesimama owayephethe ikhixana zeyithelo nemfino. Mikehla thenga uphathela abantwana ekhaya u5 nje kuphela. La siphethe komndeni wonke niyodla nisuthe awubheke nje ukuthi kuningi kangakanani amanani aphansi ke futhi ongawethemba nje amchiliza uMazwakhe lo mama edlule. Iyamxaka lento yabantu baseThekwini nomfutho ongaka. Cha bakhululeke lokho sekuthe ukuthi xaxa impela. Uma ngifuna itekisi elizongisa la ngifuna ukuya khona mina ngizobusa, kanti uma ngifuna ngizophathela abasendlini ngizoya ngiyoyifunela mina. Usefudumele manje uMazwakhe. Uyahamba ubheke ngasesikhumulweni semfundo esikhungweni semfundo ephakeme la bazofike bamyalele ibhilidi elinegumbi la azohlala khona ngaphakathi esikoleni. Athule la eqaphela ukuthi abantu bambuka ukuthi ukhuluma yedwa. Ahambe nje ithulele equdule nomoya wakhe usuhlubukile. Azamamathe kumecabanga isithandwa sakhe uzolile. Abeke phansi ikhwama. Afaka isandla sakhe ephaketheni lingemuva akhipha isithombe sikazolile. Asibuke lokho emamatheke njalo. Kusenjalo kuqhamuka okungabafana ababili. Oyedwa acosha isikhwama sakhe abaleke naso. Athi uyamjaha aqaphela ukuthi lo munye na ucosha lesi sesibili. Axakaniseke ikhanda ke manje engasazi ukuthi ajahe muphi ayeke muphi. Ngokusheshsha afike lo umqondo wokujaha lo phethe isikhwama esikhulu. Nizongijwayela kabi nina abafana. Mina ngelusa. Eshe sukela lo mfana wayesewela umgwaqo nesikhama esikhulu ewelele esikhumulweni samabhasi esingaphesheya kwesibhedlela iSt Edens amemeze. Vimbani phambili vala. Nebala kuphuma abashayeli bamabhasi. Akakumfana wayesiphethe isikhwama ngesikhathi uMazwakhe emthelekela ngosondonzima wesibhakele esahlala amaqedwe umfana wawa wathulela khona lapho. Kubonakala nje ukuthi usaqulekile. Uyangizwa la ngihamba khona wena vakandini. Eshe khwica imkhono yesilamba esigqokile samuntu ozilungiselela ukuluma lo mfana evuka. Ngiyabonga bane wethu, ngiyabonga kakhulu. Cha seningakhululeka ke manje. Mina ngizosala naye ngimlinda azaphaphame kahle. Kuningi ukusafanele akuchazela. Kanti ke hayi thina lenga kithi siyakwazi ukwenza indoda ikhulume ngisho ngabi namahloni kangakanani. Ukhuluma nje useqondise kubashayeli laba basebephethe imvubu namawisa. Ubona nje ukuthi bafuna ukuyidelisa kulomkhuba mpofu. Abaqinisela amehlo samuntu othi nje elami leli khehla ngiyiwisele. Ngesikade ivuke lensizwa iqwebula amehlo iphakame idiyazele ayixavune ngesilambe yayisigqokile uMazwakhe ithi yahluthula iyabaleka icindezele ngomuntu wesifubeni eyiqeda umoya. Imubona nje ukuthi iyabona ukuthi ihlangene nembila ithutha lapha. Ayiphathisa isikhwama eyihudula ngokwethuka izwa amandla nesankahle yayidonswa ngaso ivele ilandele lemambana. Lalela lana ke wenta ngamashinga asazana. Uyangizwa ukuthi ngithini? Futhi angifuni sazana. Uma sifika lapha yangaphakathi esikoleni
Sizofika sibeke lesi sikhwama endaweni ephephile. Emveni kwalokho wena uzobe sewuhamba nami siyobheka umngane wakho lo baleke nesikhwama esigcwele ithombe zentombi yami. Uyangizwa ngithi ukuthi ngithini kwena? Yebo bhuti. Yebo. Bahambe njalo beze beyongena esikhungweni semfundo ephakeme uMazwakhe lokho emxhakathise njalo umfana. Mavundla Media shaking hands with the 4th industrial revolution. Let's go.